ukukhula kwakho khuleleke buzalelwe kuphi awuthi ngigada umzila yeah asukade umzila awukade umzila with a song that is my favorite in the discography of Mthandeni SK. Dango. Welcome to Power Talk, Mthandeni Kai. Yes. This is Mthandeni, the superstar. Yeah. The best one. Yeah. Best the quintessential superstar. Best of the best. The best of the best. Yeah. Yeah. Umshovu enkani kwabanenkani. Indaba ephika kamambatha sebesola amadevana. Ngidabuka kwaZulu la ngidabuka khona. Ngingumfana nje ongenankinga. Yeah, ngithi greetings to all. Sibonge mfethu. Malavisto ingoma ke that made the first what is called a hit noma ebedume kwaZulu, but this was your sound almost over 10 years ago. Once upon the time ngangi artist lapho locally KZN. Now I'm worldwide. Yeah. Now you are a global phenomenon. Yes. Yeah. I'm but global. For the sake of Power FM listeners, akositshele ukukhula kwakho khuleleke buzalelwe kuphi, what kind of a family and how did you come across music? Kwakwenzakalani when you took a decision, no, I'm going to be an artist? Ake ngithi nje ngicabanga ukuthi abantu bayazi khona into ekuthiwa isangoma umuntu onabantu abadala. So music uyafana nepolitiki. Into ekufikela njengedlozi kuthiwa umuntu ungenwe yithongo. We understand ekugcina sethi yabo. Akekho umuntu engicabanga ukuthi enjoy ukuthi but mase kuthiwa unabantu abadala ugcina ethi vumani bo ngithi yabona thana makhosi. Yeah. So I think music ungena kanjalo ke mawukhulele emakhaya umfana lusi inkomo uyiqhathwa ulo nabanye abafana lapha nezibini la kubhukudwa khona maniqeda ukubhukuda bese nisetha amanqindi bese nishayana. So ufunda lapho nje impilo yobufana yasemakhaya nokuthi kunama event akhona asemakhaya anjengokuthi kunemshado kuyashadwa kuyaculwa kuhlangana endlini kusigidwa ingoma kwaZulu Natal. uMaskandi uvela lezo ndawo ezifana lezo because awukwazi ukuhlala eSandton bese ushaya uMaskandi. Yabona ukukhulela eSandton noma ukukhulela eEurope bese ushaya uMaskandi into enjalo nje. And what age were you in uma wawuneminyaka emingaka? I mean wonke umuntu le experience okhuluma ngayo yes yenzeka wonke umuntu, but not everybody says ngiyakwazi ukubhala ingoma, ngiyakwazi ukudlala isigini, ngiyakwazi ukuthi ngibe creative. So kufikele lapho you arrive ukuthi no mina I'm not just participating kwinto eyenzakala emakhaya. I'm an artist. Tell us about that. How did that decision come about? I was 16 years old that time. I remember ukuthi besibukela omalume bethu no baba omncane bebesebenza eGoli njalo ngama holiday bese beyehla beye emakhaya ngoba emakhaya lapha basuka khona basuke bephethe amaswidi ke kumnandi babefika le emakhaya then badlala umusic kaMaskandi. Ngaleso sikhathi sekhona ubaba uThokozani Langa, kukhona omqashiyo Ndlovu no 12 namankentshana nomfazi omnyama nezingane zakhe nomqumeni nomtshengiseni. So uma sikhula sibona obhuti abasuke eGoli bangama role model kuthina bedlala umusic kaMaskandi. Nathi asifisa vele ukufana nobhuti bethu nobaba bethu. Sasazi ukuthi icareer yethu kufanele ifane nabo, yabo. Sifanele sisebenze eGoli. Abanye abafowethu ngiyakhumbula nje ukuthi babeyeka ngisho izikole emakhaya bethi ngiyosebenza eGoli ngoba ngifuna ukufana nobaba omncane. Angithi yabo. So sikhule kanjalo ke. Lesikhathi ubaba omncane buye eGoli edlala uMaskandi ngoba uyi role model yamvele. Ngizogcina nami senguthanda uMaskandi ukube babebuya bedlala igospel. Maybe ngabe sicula igospel. So uba unibedlala eMaskandi endlini ekhaya. Owedlala uMaskandi kakhulu ekhaya mina obhuti bami nomalume kakhulukazi. Omalume ebebedlala uMaskandi ngoba ubaba bedlala R&B oDupi Crane no UB40 or something. Bekuyimpantsulu baba. Yeah. And uyayikhumbula ingoma yo the first song owayibhala? Ngiyayikhumbula. What was it? And yafika kanjani kuwe? First song kwakwenzekeni? I mean, you know, some people write a song because inhliziyo ibhlungu khona intombi phula inhliziyo yakho, omunye ingoma imfikele ngobulambili
ngoba ubona isimo mhlawumbe ukufa. Yes. The first song you wrote, what was it and how did it come to you? What was happening to you? Ngiyakhumbula ukuthi ngiqala ukufunda ukuqopha ingoma. Sasilusa inkomo nezinsizwe silosana zemakhaya. Inkomo kunomhlambi wezinkomo, umhlambi weinkomo zinkomo eziningi esuke esedlelweni zidla utshani. Uyabo. Lezi nibona lapha kwi long life ngaphandle. Thina sibona life. So ke mangibuka inkomo like ngakungifikela njoba ngisho ngithi lento ifika njengesithuyo kwakungifikela ukuthi ucrowd lezi inkomo. So mangiqala ngihlabelela inkomo ngiyithatha njengo crowd mazidla utshani ziphakamisa amakhanda zithi awuthi yabona ngihlabelela nje ngicabanga ukuthi ingoma ezikhona emakhaya ezicula makuthiwa kunemgidi ekhona. Ngaqala lapho ukujwayela ukucula nani ukuthi ivoice iphume nokuthi ngibe ngazi nama note kwaya ngagcina ngacula ucothoza because endaweni yangakithi hayi kaSlam esigodini uyabo bekunocothoza kakhulu ubudominator hayi ingoma ukusina. I see. So ke ngacula ucothoza wona kwangifundisa ke ukucula ukuthi khona uAlito noTena uyabo uAlito neSoplane ngifunde lapho ngifunde kanjalo lento le so ngafunda lapho ukucula ukuthi mawungena e-studio uyakwazi ukuthi ube nama note ushone phansi ushone phezulu bese phethwe masubheka bese ushaya uAlito noTena angazi kanjalo kubizwa kanjalo ukucothoza. Ushaya ephen which one is your main is bengishaya uAlito mina lo voice encane. Then ke uTena ngofundise ngikhona lapha kuMaskandi. Asiye kule ngoma yokuqala wayibhala yayithi ingoma yokuqala engayibhala yayithi ngiyayishela intombi yangilwisa ibalekela odakini angithi nemakhaya sishele emfuleni mawusuka nje lapha eGoli ufike emakhaya ugqoke imbadada zakho uthatha ubrand wakho ufala because emakhaya siwela imfula mayoshela so awukwazi ukuhamba nebrand yakho uwela umfula uzofika umanzi entombini ungemuhle impahla sibamba kanje uwela umfula then ufuna ukufika umuhle entombini ukuze ikubone ukuze ichazeke ikuthande. Uma ke usufika entombini ayikho lento leyenzeka manje ukuthi intombi mawuthi hey siswami yabo bese responda fast. Intombi mayikuthanda ikhombisa ukuthi yenza izinto ezibhlungu kuwena ikutest ukuthi uyithanda ngempela yini. So ikuthela ngamanzi ibhakede lamanzi yabona imbiza yamanzi ekhanda ivele ikuthele ngawo amanzi uswenkile noma mawuthi yasondela ufuna ukuyibamba ngoba uyashela phela ibanjwa la isithweni intombi mawushela wezothi ingabaliki ivele iyongena odakeni noma ingene emfuleni ime phakathi nomfula. Obvious mawuswenkile ngeke ungene phakathi nomfula ngithi yabo kodwa mawuthi uyayithanda uzogumula noma ufinqe ibhluk ungene phakathi nomfula uyayishela khona iyona indlela abathesta ngayo ukuthi uyimisele kangakanani. So ke lengoma eyisuka lapho ke ukuthi ke usayikhumbula le ntombi intombi eyenza ukuthi uyibhale le ngoma ngisayikhumbula iduku lami lokuqala intombi nje iyitshitshe ngalishayayo ngalishaya ngiseThekwini kwasho uphuthe emahostela lapha eGoli kobuya futhi ko George Goghi ko Denver usho uphuthe ezimpohlweni lapha sidiscussa nje ngami uyabo ngangiseThekwini ngaleso sikhathi. If you've just joined us, Bantwana Benkosi, we're with the King of Maskandi here on Power Talk on Power 987 Mthandeni, and we're having a conversation. If you want to join in, 0861987000, you want to ask any question or speak to us about the impact of his music and his sound in your own life, please do write to us. You were part of a group in the beginning of Maskandi, a group yokuqala, quite very impactful as well. Are you able to tell us impact yokusebenza inside a musical group and then becoming a single artist, solo artist? Just that journey. No, unfortunately angaze ngibe a member ye group thizeni. Okay. Ngumtsinso okuzimilela. Ngiqhamuke nje ngafika eGoli neziginci ngangena e-studio ngacula ngaba yi1 ngathola abafowethu ke enabe ngisebenza nabo umshovo oshintsha umshovo nezinye insizwa
engangireheza nazo ngoba phela vele uMaskandi mawubiza khona kufanele bevume before ye studio kodwa ngaze ngibe ingxenye yegroup mhlawumbe ukuthi singamakentshana amahle uyabona noma yabona singamaponi you understand ngaze ngibe ne group ethi singama ngaba umthandeni SK from the beginning igcoka melisha. I see. Yeah. And you talk about this new sound iMaskandi yama 2000s. Maybe before we go there when nizwile ingoma esivule ngayo that belongs to the old order Malavisto yes kodwa uyeza ukuthi noma uyizwa uMalavisto uyeza ukuthi kuseyiyo leyo ndoda yabo kuseyiyo leyo ndoda ngiyakhombisa yabo nje nawe ilangoma ifana na ungakabi nayo intshebe uyabona intshebe manje kodwa ake silalela intshebe. I want to break it down from Malavisto. Play. Let's go to Paris. Let's go to Paris because besemakhaya indoda manje si mango Paris sise Paris France. Yes. Let's do this one. Yini i-2000 ngeParis. All right. Okay. What is the difference between Paris and Malavisto? I think is that Malavisto is the old style or old school. I have to say that. Yeah. So Paris is a new vision. Ekhona njengamanje yokuthi ezasewulisi ne for ezasewulisi for accommodator ama 2K ngoba angeke sikubalekele ukuthi ama 2K iwona ikusasa lelizwe. That's why uhulumeni ethanda kangaka iyouth labantu abadala uyabo ingoba abantu abadala basakwazi ukusebenza abantu abancane abakwazi basenekusasa. So that's why mawuzoqhamana ndithi into youth nohulumeni ifunda fast because uyazi ukuthi ikusasa lelizwe lilele kuphi kuyouth. So ke nami ngiyengacabanga ukuthi no man ngitrendile ngaba i-superstar ngesikhathi so Paris so Malavisto ngaba Maskando strong but for now ngizokwenza kanjani for ukuthi ngicross over ke manje ngingene koLumpombo and then ngempela kuyenzeka Limpopo people playing Paris playing Gushi. I think everywhere you go Tanani SK, you understand. But now you see I want to challenge you there. Kubaleke kangakanani kulomculo weMaskandi ukuthi you must employ other languages. Akubona lapha wena mfethu usushaya isiburuke isichaba. But people of Limpopo didn't mind. They listened to your music. So in the future, are we likely to hear you singing iMaskandi ngelinye ilimi? Ngesiburuke ne. No kubalekile kakhulu ukuthi vele mawushaya music uaccommodate wonke abantu because wonke ama nation yabo because now kufanele ukhumbule noma remember I'm a king of Maskandi. I'm not a king for nothing. You understand? I'm here because I'm representing Maskandi genre. That's why everywhere you go uthola umthandeni SK uthola iParis uthola iGushi ingoba vele sengirepresent uMaskandi kuona wonke amazwe kuzona zonke izinhlanga. You understand? Is that what makes you different? Sengisho ukuthi competition kwamanje, is there a competing person at the moment to the spread of this 2000 Maskandi? I think no competitor. I've no competitor. Mhlambe ngekhaza Malavisto kwakukhona. Maybe nganginawo leso sikhathi but for now I'm ngwenye level kakhulu. So uyabona nje ukuthi umfuna umuntu omusha, umuntu usuke eLimpopo mayibona umthandeni abona umthandeni one man, understand? Then elinye artist kaMaskandi malisebenze kahle nalo uma futhi belazi eLimpopo fanele belazi lu Washington Mbongolo uyaba understand Washington Mbongolo kumele futhi naye angene yabo ngomsebenzi yakhe you understand. Angikwazi ukuphatha ubasket kanje mina ngihambe ngisebenze kanzima then bese ngiphatha ubasket onamagundwane phakathi you understand. So no competitor. I'm a one man standing. That's why you're the king. That's why I'm a king. Bantwana benkosi
It's 11:30 here on Power Talk. Let's take the headlines and continue our conversation with the king of Maskandi, Umthandeni. We're here with the king of Maskandi music, Umthandeni. It's getting down here in studio, Bantwana Benkosi. 0861987000. You can call us if you want to interact with him. Very important indeed. Paris, Mtana Benkosi, over 21 million views on YouTube, and Gucci is already above 12 million as well. Social media into efana no TikTok, like YouTube, zibaluleke kangakanani to exposure your music wakho? Kubaluleke kakhulu because into enginotice ngomusic ukuthi abantu bafike belalele umusic wakho, then bese bebheka ibehavior yakho, uyabo ukuthi umuntu obehave kanjani, abantu bathini, baxoxa bathini ngawe, you understand. So long time ago besinenkinga ukuthi uthi uyiculela kamnandi, then kube khona abantu abakhanda ipropaganda yokuthi befake izindaba engalona iqiniso zokuthi Umthandeni uyinkabi eGoli, like uyadubula, like uyahijack, you understand. So beku easy ukuthi abantu bekhole leyo nto because bebengena ku TikTok. I see. So right now uma ukhuluma into ngomthandeni, maybe uthi umthandeni abanye bathu feel, abanye bathu feel ngena ama calls to window day awusekho wena, you understand. Uthi ayingkhona, yabo. So ku easy manje ukuthi umuntu mayikhuluma into wrong ngawe, then umuntu ehambe ku TikTok afica abantu be live bekushuta noma somewhere bethi kathi sinomthandeni la mhlambe few hours le early, uyabo. So manje ngicabanga ukuthi kusizile uTikTok kakhulu no Twitter because wenza into eyenzeka manje uveza iqiniso manje, so there's no explanation manje, uyabona. Uma nje ukuthi khona abantu into abafuna ukuyazi ngawe bangena ku TikTok, bangena ku Twitter, bathola iqiniso njoba linjalo. iMaskandi as a genre is a very prolific genre. Kichwa album amaningi. At some point a single artist would do 3 albums in a year. Yes. But asayiboni angazi ukuthi wena ke uyibona kanjani, but that phenomena isekho. What do you think happened? And uma uthi mhlambe you look into the future, Yes. where do you think Maskandi is going? Yeah, I'm the reason. I'm finished that thing. Now I'm finished that thing. I exist in manje, yabo. I say exist and ngampela isikhathi sawo siphelile, you understand. Vele uMaskandi uthola ukuthi Ngabe kudlapha. ngabe nobudlapha kuba nama ngisibuko saleyo nto leyo. So that's why ubona izinto eziningi ukuchaza nje ukuthi abantu abasawakhipha ama-album amaningi ingoba kwaye kwayimina lokho, you understand. Even na online kade bengekho uMaskandi kakhulu online, even noma bekhona befaka ingoma online uMaskandi, but bebengawashaya ama-million. But the time kungena Umthandeni SK, uyabona umshovu enkani kwaba nenkani indlaba iphika amambatha sebesola amadevana, washintsha yonke i-industry kaMaskandi ngoba bayazi ukuthi into mayisithi into ngomthandeni should yasebenza. Umthandeni mayengekho involved lapho, even ngisho event mangekho i-event oMaskandi baba maningi ukuthi sokhokhelo lapha kuzoba kanjani because kuyaziwa ukuthi la Umthandeni khona Umthandeni uqondile. So nalento ke yokugcokama yokuba clean nje ubabona nje quality no Big Zulu, uyabo. Exact nasike isibuko ke wonke nje umuntu osuka ngala eNatal oswenkayo oyijongo insizwa ubukela la, uyabo. We were talking offline about the old days, which they are old now, or Red Nation, Blue Nation and all of that. So yeke yonke leyo nto. Yes, angiyekile lonto because leyo nto leyo I think bekuyinto endala, you understand. I understand ukuthi emakhaya sisakhula besidlala into ngobhoqophoqo, you understand. Uyabo ngobhoqophoqo sibancane vele. So akwazi ukuthi uhlangane nami eGoli senginsizwa manje sengimdala, you understand. Uzongidlalisa ngobhoqophoqo ngoba uzokhipha inhlalo bathatha mina ngivele ngufuqa, uyabo. So bese kuba khona imeda, understand. So fanele ubheke mawukhula khona izinto kufanele uyiyekele uzishiye uyithathe njengomlando osuwaphela, understand. Because wonke umuntu unomlando, you understand. Njengamanje awufana ngo 2010
2010 mhlawumbe umncane ongenayo nentshebe so manje usunentshebe sekufanele uyihloniphe lentshebe yakho so I think nami ke ngihlonipha intshebe yami njengamanje angikwazi ngathi ngiyintshebe ngihambe ngiphethe ubasket ogcwele amagundane tswi amagundane ngiyakhuluma ngala tswi you understand so makhuluma nami ukhuluma nomthandeni SK as a king of Maskandi yabona I'm representing Maskandi all over the world you understand out ngigada umzila asukade umzila Ani from ubuke KZN welcome to Power Talk. Yes Dr. Ndlovu siyabingelela hayi sikhona mfethu singezwe kuwena uhleli nomhlobo ngani kwaba nenkani uhleli nendaba ipheka amambatha sebeshula amadevana awusuka ni madoda ade emletsheni la ngulanda khona ehluhlwe kofenisi kunziyama ayiwazi mina impela mfowethu kodwa phela mina umtshela ngani uDr. Ndlovu ukuthi awuqala ukucula ngezinye ilimi uke wacula ngesitsonga kunenye ingoma yakho ngisenayo umama hlobo sama ngisenayo umama uneverse olushaya ngesitsonga lapha ngilizwe egoli uthi ani lo mthande nokuyacula ngesitsonga ana mama Shakara mina le kosibiza abadlwana mfowethu ngiyabonga kuziyombhemu ngiyabonga mfowethu hayi cha ngiyajabula ziwa zakithi makuthi nikhona lapha eGoli futhi ngiyakwazi ukutoboza nifona lento yakho yokusabalala phela thina siyayazi angithi sema hostela amaresi safikela ama hostel obhuti bathi ningahlali ke kulama hostel hambani kulawa nisha amaresi sema resi ke manje siyafunda siyazabalaza Sibonge Thobani kodwa axoshwa yibo bhuti bathi hayi thina sifundanga abafana hambani lapha na emaresi la sikhona sikhonfe khona silalele khona idokamelisha awuzumshubo ngiyabonga mfowethu siyabonga mana ngifuna utshela uDr. Ndlovu ukuthi uyaphikelela ngifuna utshela uDr. Ndlovu ukuthi uyinkunzi uyama namagama akho uweneliswa yilokho nakho wathi impisi ayifuni okwabanye impisi yazi ukuthi inkunzi yona impisi ayilambela into zabanye abantu mayithola isinkwa ibonga sona mayithola ikudla okuningi ibonga khona impisi uke wangichaza uke wawina imoto encane ukuthi uyipholo wathi hayi ngibonga yona ngamane ngithisane uyipha umshovu umfana wakithi umshovu iRange Rover wathi hayi mina ngizobamba ipholo ngoba impisi yamukela ibonga lokho enakho siyabonga siyabonga kakhulu Lindani Hillcrest welcome to Power Talk. Hello, how are you? I'm fine how are you chief? Hayi ngiyabonga ngiyaphila nami ngiyabonga ukuthi ningikhulumise nomshovu wenkani kwaba nenkani inkosi yamaskani mfowethu ile ndoda lena ephinde into eyisho ngayizolo mawuthi ayiphinde futhi iphinde futhi phinda amagama Yes Lindani, what do you have in mind this morning? Nayi okay kahlahle nje ngizodusa nje umthandeni inkosi yamaskani ngomculo wakhe hayi siyabonga nje nokuthi ni-interview umculo wakhe nje ususinspiration kakhulu utshengisile nje nomculo wey'nsizwa abanye nje bamaskandi sebecula umculo wabafazi manje kodwa umthandeni usamile nje nomculo wey'nsizwa oh gosh awusukani manje kusho bona kusho mina awu usemoyeni impela nkosi yamaskandi usemoyeni mfowethu akaqina amagama what's next when Mthandeni like are we expecting something this year? Album, new hit. This year vele ngiyabuya ke vele lokho ke akubuza nje ngiyabuya yabo njengoba ngihealthy kanje ngisashaya ngisho performance la e-studio phinde ngibuye ngizokhuluma ngingasho ukuthi yabo kusho ukuthi nginomoya yabo kusho ukuthi nestamina so ngiyabuya this year ukuyiParis kwaba iGucci the time ngishaya iParis abantu babeyibuza ukuthi uzobuya kanjani because kuyabonakala ukuthi ayi mancane amathi ukuthi abuye nolwandle omkhulu you understand so ngahlala phansi ngaplana njengendoda ngoba into yayenziwe yimina uyabo so angikwazi ukuthatha umfazi wokuqala bese wena uzongifungela ukuthi ngeke ngisamthatha wesibili ingani ngamthatha oqala umfazi sengamthatha nowesibili umfazi futhi ngagadalwa ngisho noma na u10 you understand because ngaba namandla ukuthatha umfazi oqala you understand so namanje ke ngamthatha umfazi oqala ngathi Paris umfazi wesibili ngathi Gucci even this year yabuya futhi Slinde which months? October I think vele zobe seyiduma lonkizwe October. I-message yakho ngoba ke abalandeli bakho abantu abasha who are facing a lot of difficulties in the country isimo kakhulukazi abantu abasifazana ukubulawa kwabo dlwengulwa you've got a lot of following of young
people not just in KZN, not emakhaya, including in the townships, in Johannesburg, nase Eastern Cape, nase Western Cape. Yes. But laba bantu baphila with high levels of unemployment, baphila in a lot of violence. The murder rate is up. But then at the center of that, Yes. abantu besifazane bayahlukunyezwa. and what's your message, because usuyi cultural icon ke manje, Yes. where you've got the ears ezabantu ezandleni zakho, uNkulunkulu babeke la. Yes. What's your message, and how can Maskandi help, in your view, ukuxazulula le inkinga, kushintsha imiqondo yabantu kulula ukuphilisana? yebo kulula nje ngicabanga ukuthi mina njengomthandeni yabo umbono wami la izinto zonakala kakhulu kubafowethu sebephumelele ke sithi sizulu indlela ibuzwa kwabaphambili, kodwa manje abaphambili abasakwazi ukubonisa abasemumva indlela okuyiyona yona. Kunalokho bayabayuza, bathatha advantage ukuthi sebephambili bona sebazi konke, bebuye amabrazo amadala abuya ayojola nezingane ezincane ezikoleni, then ayifundisa imali. Mina njengamnje ngiyakwazi ukuphatha imali bese ungayiphathi imali, you understand? So if ujola nezingane ezincane lapha ufika uyisha ngo10k ingakasebenzi, you understand? Obvious uyaphazamisa vele, kanti kungcono ingane ufike uthole noma kwenzekile ke wajola nayo, kodwa ufike uthole ukuthi inani emqondweni, ivision yayo ithini, you understand? Ungathabenga awubhuti abadala kahlehle nje thina amadoda, ngoba ithina siyolungisana ilizwe futhi thina siyolubulala. Kufanele uma abantu besifazane sibavikele, singabavikeli ngokuthi kuphela mhlambe khona into ethile edinga amandla, sibavikele ngomqondo nangezenzo nangebehavior. Umuntu wesifazane masumtholile, ngikhuluma ngami nje, mina ngeke ngiqonywe intombi, you understand? Qonywe intombi ngivele ngiyibuze nje, ngiphosa imibuzo embalwa emncane, because angifuni nokulala nentandane, you understand? Engazi ukuthi izolala idleni, you understand? Ngiphosa imibuzo emncane vele ngitshela istory esidabukisayo ntombazana, vele ngitshela ukuthi yazi bamba la, uyabo, hamba uthenga ukudla, ayikho into ezenza ngithathe njengomfowenu njengobhuti wakho, ayikho into esoyenza ngifare emalana nokuthandana mfowethu, ngoba le nto lezo izongibangela isono kuyi-career yami nami, you understand? Ukuze ngithole izibusiso ngiyingcengele uNkulunkulu, wena ngizokusiza mawulambile bongifonela, you understand? Hayi ngoba sijola, uavoid ukulala nawo baba abadala noma nabantu abadala ngoba uthi ulambile udinga imali, ngoba kuze kufike ekutheni bebulala abantu besifazane nje ingoba basuke sebejwayele izinto isikhathi singakafix ukuthi beyijwayele, you understand? Sebazi kuba nemali, sebekwazi ukuyikhipha, sebekwazi ukushintsha inzipho namakhanda, kodwa futhi sewumntwana wesikole akakasebenzi, you understand? So lo muntu uzoba kanjani nogqozi lokuthi ufisa ukufunda aqede ukuze asebenze aphathe imali yakhe? Angeke be nalo vele. So ithina amadoda esilimaza izinto, sifike sihlalela ko Santini, sibhema amasika bese lokho siorganize ingane, so iyonakala kuthina amadoda, uyabo. Yeah. Thank you so much my brother. Ukufika kwakho la ePower FM, senzela umusa nezinsizwa. Sinibonge, siyakuthanda kakhulu. Futhi siyathanda lento uyenzayo la eSouth Africa, sikufisela ukuthi ufike eParis ngoba umculo waMaskandi yathandwa izwe lonke, the whole world. Uhasha ngakutshela, Phuze Khemisa ngakutshela, they are able to we wish that ngisho nase China nje umculo wakho and your gift. Umbuzele Mkhize la yena oshaya ngakhohle, yena oshaya guitar ku Paris lama hit. Umbuzele Mkhize even now useNetherlands, Netherlands, useNetherlands, umbuzele Mkhize. So nje ngiyabonga kakhulu nathi siyabonga amahle kangaka. Sifuna ukuhlukana ke, ngiyanibonga nonke, please stay